ngiye ngizwe abantu bekhuluma ngokushintsha kwesikhathi ke njengokuthi makahle nje ewumuntu ocula umusic no message bethi abanye abantu kodwa ungabusaqinisa kakhulu kwi message ngoba isikhathi sesishintshile njengamanje sefuna ucula lezi zinto lezi mhlambe for example ethinta imjolo nothando kuphela kanjalo bese umbuzo wami ke uthi ngesikhathi sishintsha nenkinga zabantu ziyaphela yini kuleli point lokuthi ufuna isikhathi masishintsha bese ungabusaqinisa kwi message ngempela isikhathi siyashintsha ngempela njengamanje kodwa angicabanga ukuthi kushintsheni kwesikhathi khona into ethi asigugumezela abantu ukuthi benze izinto ezingekho right nekungeyizo. Yingakho ke mina bafethu ngeke ngize ngishintshe kulento le yokuthi ngibhale message ngoba ngiyaqonda kahle kamhlophe ukuthi lesi siphiwo ngaphiwa sona akase siphiwo noma ubani. So mina mangabe ngasasidelive ngalendlela le okufanele ngisidelive ngayo kubantu kusho ukuthi uNkulunkulu ngongipha lesi siphiwo lesi ngiyamfeyila angisakwenzi lokho kufanele ngikwenze ngoba ngempela kubalulekile ukuthi abantu bazi ukuthi mawubhekene nesimo sokubhekene naso umuntu azi ukuthi akuyena yedwa uyabona khona futhi umuntu ogcina ethole sefunda esimeni asuke ebhekene naso ukuthi kanti ufuna ngenze kanje ukuze ngidlule lesi simo lesi uyabona. So masoyeka ke ukuthi sibhale message lokho khona abantu okuzobalimaza ngempela ku right vele singacula into efanayo singabantu kube khona abacula ngayo imjolo kanjalo akunankinga uyabona kodwa mina njengami njengoba ngaphiwa lento ukuthi ngiphilisa abantu ngelaphe abantu ngomphefumulo ngikwazi ukuthi ngikudlule kuleyo nto leyo uyabona. Uma umuntu ke seyitholile imessage walapheka uzophinde futhi ehambe futhi uyodlala yona imjolo leyo akusiyinkinga uyabona kodwa ama advisor ngekho right lema advisor ukuthi kufanele ukuthi umuntu ethi ungabusaqinisa kakhulu kumlayezo ukulimala abantu lapho uyabona ngeke utshele inyanga ukuthi ayingabusaqinisa kakhulu kuyikhubalo ayihambi yothwala ukuze abantu bezongena kakhulu kuyona izuza imali egcina kwakho konke yebo imali siyayifuna kodwa it's about ukuthi umuntu akalapheke emphefumulweni wakhe uyabona. So noma ngoba kuthiwa inyanga ngingena abantu abawu5 ngosuku kodwa as long bezophuma belaphekile lezo zifo lezo sobebhekene nazo ilokho kufunekayo kodwa abantu mabezo enyanga nethwele kuyoba nedumela nje ukuthi kuyagcwala kuleyo nyanga kuyo kodwa abantu laba sobefuna ukulapheka enkingeni kodwa bengalaphekanga uyabona. So bafuthi lokho ade ngithi ake ngikudlulise ukuthi nani singanidukisa isikhathi ngigcine senilahlekelwa into ezoniphilisa noma into ezonakha noma into ezoniduduza nezonifundisa izinto ezithile nangakho ukucula ngamagama esiZulu athile ngisuke mina ngiqhumezela kona lokho ukuthi kwasona isiZulu masingapheli yabona. Kubalekile khona vele ukuthi masicula accommodate nabantu bezinye inhlanga abangakhona ukuzwa isiZulu esiqinile kakhulu kodwa futhi kuyafuneka ukuthi nasizulu sethu kwezinye indawo sisiqinise senzele ukuthi nabasakhulu emva kwethu befunde ngezisho befunde ngezakha ngazo zonke lezi zinto lezi yabona. So ngiyalibonga uthando lweni kanza kwethu ukukholela kwenu kimi kuyangijabulisa kakhulu. Sizoqhubeka kakhulu futhi nginenzele into ezimnandi nginenzele ingoma emnandi bafowethu ngiyajabula kakhulu bafowethu. Ikhetha lase rank ligile imanga njengamanje balithanda abantu ingoma zinomlayezo kusuka eqaleni uze ufike egcineni. Acela ningisupporteke bafowethu nidlale endaweni ezirathi ku YouTube, Deezer, Apple Music, YouTube Music, Spotify zonke lezo ndawo lezo ukuze ke nami egcineni kwakho konke ngoba ngisuke ngisebenza e-studio ngikhanda ingoma khona abantu abakhokhelwayo izinto njengalezo. So sispend imali vele masikhanda music so ukuze ke nale mali siyisebenzisile nayo ibuye sidinga nje support njalo ngenza kwethu. Ngithanda kakhulu ithi ingoma umlando wethu ingane zethu zoxoxela abantu basiphila namaxoki.